Ngizobuyisa back idlozi edlozini. Ngaqala ngabona into yami zivuka ngoba zikhona manje into zami. UNkulunkulu ngibusisile kodwa angisenami ngimemeza ngitshela abantu ukuthi ngibusisekile. Kodwa Ah, ngibona ngoba ngoba ngibona isithembu ukuthi cha indoda angabuzisiwe ingumfazi oyedwa siyiqalekisiwe leyo nto. Mina Indoda enomfazi oyedwa iqalekisiwe, ayinayo cha. Esami siyeza isithembu sikafiki. Hayi, angisengasazi mina. Uma ungayixoxele ekhaya. Ngixoxa nomfazi. Anginendaba, hayi. Uma umprofethi uzohlala uzosiza. Hawu, mina ngazi lonke udaba ngakho. Hawu ndoda. Le nto ephahlelwa udokotela ayikho right ngoba ikulethe into yami engisayifihlile ukuthi ukhona ozayo, ukhona ozayo, kodwa manje hayi asiyanje khona uzobhidliza. Hayi, ngeke ubhidlize ngale ukuthi cha ngiyena. Lapha ngendlovukazi enolaka kabi ngoba kwami unolaka kanjalo. Ngiyancokola nje mfowethu. Siyilungisele nami ngithethe umuntu wakho uyasebenza. Nami ngiyothambisa nje. Ngeke uhlule ukusiza umuntu onecala. Bese uhlulwa umfazi endlini. Ngamanga la siqanjongisi. Asithembe ukuthi iyoba lula lento. Awasho wafona. Cha, Aweshela. enye ingane le.